Mama, awusubscribe-ile ngani? Ngane kwethu ngiyakubingelela kusukela lokuqala lapho ubingelela yini manje into acela into mzami shaka zalo zimsara ukuthi abe kudala zamqomisa ngoba sange sikhombe futhi nefica soshana nathi ngathi umntwana womuntu ngoba nonke bayakutshela abanolwazi. Ngane kwethu usuku lakho lokuqala ngicela usubscribe. Okhuluma nakho wonke umsubscribe ayikho imali yakhe ehambayo usukwenzela ukuthi ukwazi ukuthola ama-notification nangelanga mhla upload ukuze ube yibhoza yamabhoza. Ngane kwethu laphana ke uzokhumbula ukuthi kumaskandi hleli zenzeka hleli kumnandi hleli iziburuka hleli zenzeka ngendlela ezimanga. Kanti laphana-ke uSmino futhi sezame ngayo yonke indlela yokuhlanganisa Igcokama noKhuzani. Kanti uzokhumbula ukuthi-ke wonke umuntu ufuna i-trend, wonke umuntu ufuna ukuthi yonke into yakhe ihluke. Kanti uSmino uhluke kakhulu laphana-ke uma umlandela ku-TikTok kuyacaca ukuthi akafani nalaba abanye. Wenze ingoma lapho khona-ke ehlanganise khona Igcokama noKhuzani. Wayidlalela futhi isiginci lapho khona-ke ejabulisa khona abantu. Abantu bayithakasele kakhulu le ngoma bathena-ke bangakujabulela ukuthi ngelinye ilanga kwenzeke ngokwamampela ukuthi-ke Igcokama licule kanye noKhuzani. Kanti uthathe ingoma yeGcokama laphana khona lithi-ke wena waleleni ukuzwa uma ngikhuza ngithi hlala phansi naye ubonisane naye ungamusha ungamulwisi sidalo ubonisane naye. Kanti kwethu laphana-ke ibe mnandi kakhulu ingoma noKhuzani-ke kuzwakale engena kamnandi ngendlela eyisimanga enamathelane. Kanti nawe ngelinye ilanga siyafisa ukuzwa uvo lakho ukuthi uthini wena, awufisi yini ukubona labaculi behlangene beyimbumba benza ingoma eyodwa. Uzokhumbula ukuthi njengamanje le nto yodlame iyasebenza kwesinye isikhathi ibuye ingasebenzi. Kanti futhi-ke njengamanje into esizenzelayo sesenze kwasobala ukuthi-ke umculo ulibhizinisi okungenzeka ukuthi-ke bengatrenda kakhulu kunakuqala uma-ke bengakhipha ingoma ndawonye. Ngane kwethu ngikuphathela umbukiso bhanyabhanya ekuyiwona ofanele wena. Ngicela ukuthi uwubone-ke ebese uyawujabulela bese-ke ungalenzi iphutha lokungasubscribe. Uthi kwani ngikuthanda ukubhubha nanso-ke. The 16 days of activism in the alarm, okay. It's Sony Banana, I want to ask Khuzani, that's Khuzani, I want to ask Sony Banana, I want to ask Khuzani, that's Khuzani, I want to ask Sony Banana, I want to ask Khuzani, that's Khuzani, I want to ask when I lila nukuza, umani ukuza nikuzu kukusana. Oh, she's so moya kore, oh, so namsha yamuntu esmane. Oh, she's so moya. Oh, so I'm shy, I'm not waste my time. Oh, she's so my oh, so I'm shy, I'm not waste my time. Oh, I'm shy, I'm not waste my time. Oh, I'm not waste my time when I'm alone. Oh, I'm shy, I'm not waste my time. Oh, oh, she's so my oh, so I'm shy, I'm on this mountain. It's in me, it's in